bathi ukuthele bagane unwabu abazali ngokungaboshwa kwabafundi abane abasolwa ngokudlwengula lo mfundi ka-grade 6 emagcekeni esikole. Bathi iziphathimandla azilithatheli phezulu lolu daba. Ibuhlungu tota. Kubuhlungu kakhulu ngoba lento yenzeke ngaphakathi emagcekeni esikole. Ukuba bekungaphandle besizoqonda. Okwenze sahlangana kanje yingoba lolu daba balithatha kancane. Lesi sigameko sizwise ubuhlungu kakhulu. Yingakho sishisa amathayi. Ukukhombisa ukukhathazeka kwethu ngokuhamba kancane kokuboshwa kwabasolwa. Umnyango wezemfundo eNorthwest usigxekile isigameko sokudlwengulwa komfundi wabe usunxusa zonke izinhlaka zomphakathi ukuthi zibambisane ukulwisana nesigameko esifana nalezi. In fact, this is challenging even the society at large. Because if you can look at this at the time it happened in the morning before these alleged perpetrators reached their school. So you can see that maybe these perpetrators were coming from the communities. So this shows that even as a society we've got challenges that we have as the community. According to reports, the minor was leaving the school toilets when 4 boys approached her from behind and grabbed her. One of the boys allegedly raped her. No arrest has been made at this stage. Investigation continues. Umnyango uthike bonke abathintekayo bathola usizo lokwelulekwa ngokwengqondo, kepha kusanokukhathazeka ngokuphepha kwabafundi njengoba basolwa bengakaboshwa.